I'll say it again. Umuntu wayedalelwe ukuphila ngesource avela kuyo, hayi ukuthi aphile against isource azalwa kuyo. Ufish mawukhipha emanzini akudinga ukuthi uzubulale. Wenza uphile opposite the source uyazifela. Utshani mawukhipha emhlabathini akufanele uzubushise buzoyibolela. Ngoba if anything is separated from its source, it dies. Sifa sihamba ngoba sehlukene indawo esavela kuyo. Apostle Paul uyasincenga ukuthi ngiyanicela nibuyele kulidwala enachezulwa kulo. We must return to the rock that which we were hewn from. So Christ Jesus then became a mediator, a conduit, a ladder that bridges, or a bridge that bridges the two gaps. Manje ke lesisigebengu ke bantwana basekhaya madoda bazalwane siyam defender bese senza isicelo sithi mawungena lapha amanxeba evalwa khona, mawufika lapha inyembezi zisulwa khona, mawufika lapha ubunqunu bakho buyomboza khona, khumbula lo muntu esiphambanweni nqunu buvalwa khona, ngicela ungikhumbule nami. Umakhelwane elele uthatha ijacket umemboze utlala kahle makhelwane. Mawube nenhlanhla uthi ungalala ungakadli lenda ngizokodela udle ulale sewudlile. Ngiyakuncenga ungaphumi ngomnyango ngephasika ungabuyisananga nenkosi. Niyolwa kuze kube nini? Niyohamba opposite directions until when? Lesi sigebengu ke sase siyacela ukuthi sikhunjulwe in the by and by, in the cruel and in the glory. Waphendula umnikazi wenkazimulo wathi, I assure you your destiny changes today. Lo muntu phela idestiny yakhe yayibheke straight esogweni yashintshwa ukuhlangana noJesu esiphambanweni. Yashintsha complete. Ngiyacela shintsha destination yakho. Wathenjiswa wanikezwe assurance yokuthi namhlanje sobe sindawonye. Kukhuluma uNkulunkulu ongcwele, ukhuluma nesoni, usesibona singcwele siqualifya ukuba sebungcweleni singenzanga lutho. Uyasuka ke uJesu ubheka umama wakhe omzalayo uMaria, abheke umfundi amthandayo ocamele esifubeni oJohn igama lakhe. Lo mfundi ocamele esifubeni akusena uJohn umbhapatisi, uJohn umpostoli, the revelator obhale isambulo. Ithi ke iBhayibheli wayecamele esifubeni sikaJesu, mayebona uma wakhe ekhala, ebona umfundi ekhala, ujikela kumama uthi mama ebheka indodana, indodana ebheka unyoko, uthi as I die let there be a stability in the family. Before I scream at you, I am praying that God will reunite our families. That the tension, the squabble, the wrestling and the jostling that we face now and then in our families will cease. Ngithi uNkulunkulu uKristu Jesu owathi ngephasika mama ebheka indodana, indodana ebheka nangunyoko, ngathi angakenze nasekhaya kini eze enze ekhaya kithi. The tension among the siblings ayiqede. The tension between umzali nengane ayiqede. Ngimzwile kuMatthew athi isikhathi siyeza lapho inhliziyo zabazali ziyobuyela kubantwana, ezabantwana ayibuyele kubazali. Athi endodana kuyise, athi kayise kundodana. I'm praying before I pray, may God visit the neighborhood and change the circumstances of our families. We were raised in such predicaments. We were raised in such poverty. We were raised kule tension, but we cannot die like this.
Asikwazi ukufa sakhombana ngeminwe kanje. Kumele masilala singakweletana ekhaya. I am praying. Njengalokho instruct umama irresponsibility, wanikeza indodana irresponsibility, I pray that you become responsible of your family. Unfortunately, in the born again setup, we love church and we despise families. God, the churches, healthy churches are made by healthy families. Akekho umuntu ozalwa yisonto. Bonke abantu bavela emakhaya. The how you are at home, you will also be at church. You can mask for now, but sooner or later you will disturb the church. Asikwazi ukubalekela ama responsibility okuhlanganisa imindeni yethu bese ohlanganisa wasesontweni nawo sowumosha. I want to quit what I'm saying by asking you, uma ngathiwa kini rather la esontweni kuphinda phindwa abantu abawuwe, do you think le sonto lingalasta? Amazwi ayisikhombisa lawo engiphezu kwawo angiphinde. Uma ngathiwa nje la esontweni ngoba ulithanda kangaka akuphinda phindwe abantu abawuwe bonke abanye abahambe ngoba sika nje sivele sibe uwe, do you think this church will last? If ungeke last, fana ubonga uNkulunkulu that we are still standing with you. Angizame. When afana ngabe ubuza to how do we survive with you? How do we manage to stay with you since you cannot even stay with yourself? When uyahlula ukubekezelela wena, awuhlali nawe. No wonder from time to time you are on your phone ngoba uyahluleka ukumaintain awe nokuhlala nawe. Ngathi ungahlala nabantu ongababonike mabengekho physical, ingakho uhlala usefonini. Uyazenqena wena uwedwa. Ukwazi ukuze English ama unabantu. Ngicela ubuze umakhelwane usho ukuthi makungaba wena wonke la esontweni ngaba khona na, awumbuze. Empini sotini omasi. Ngibuza lo mbuzo ukuthi usho empini singanqoba ngawe noma sidliwa ngawe. Are you not the cause of our pain since we had you in our company? Siyamosheka. Ivale mfana izasikhatha nabantu. Ngiyadlula nje ngoba siyovala inkonzo yephasika. Usho ukuthi sidliwa sinqoba ngawe noma sidliwa ngoba khona wena. Do you think uma ungangaba khona singahlulwa noma sehlulwa ngenxa yakho? Ngizwe tension iba strong endlini. I-commission lokhu iphosa imibuzo. Abantu bacinga ama-documents. Ngifuna nje ukubuza ukuthi umndeni wakini uhlakazeka ngawe noma uqoqeka ngawe? Angibuze uma nje bexoxa abazali ngawe, are they happy they have you or they wish they never had you? Your siblings uma kuxoxwa ekhaya bathi hey uNkulunkulu wakwasibusa noma bathi you are a lesson not a blessing. Angiqhubeke usecelile ke uJesu wathi mama ebheka indodana ebheka nangu unyoko wadlula ekuhlanganiseni umndeni. Listen to what he says. Uthi Eloi Eloi, he feels deserted.
on the cross. There are cross moments in every believer. When you feel like the God you were sure about, you are no longer sure about. Bulelo amen wakho mntanami ukhona? Sure. Kuneyinsuku empilweni yomzalwane ngikhuluma ngosindisiwe. Jesu befakaza ngaye abuya athi nama ngisenayo isho. Seku Eloi Eloi uzwa ngathi kwamthandazo awufiki na kwi-roof. Ubona ngathi iBhayibheli it's only ink and pages. Kanti izolo which this is the word of God. There are cross moments when you feel like the heavens has already turned its back on you. Abanye ngikhuluma nje kunjalo manje. Ngikhuluma kunjalo manje ngoba obaziya abangakholwa bamnandi wena uyakholwa bakuhleka. Ngoba nothing works. You've done your utmost best. You stretch your maximum elasticity, but nothing returns. Sewunoke emnyango washawa ngecapha bona mabenokho kuyavuleka. And bayabuza bathi kanti uplo uNkulunkulu obumkhonza now uthi I'm no longer sure. But come join us. Siyoconsulta omunye la endlini ubuya khona. Ngoba you didn't know what to do. What Eloi, Eloi. There are moments in every believer's life when you feel like God has forgotten, has abandoned, has rejected, has denied, even ignored you. Kune season yekholwa okuvaleka izinto noba kade zivuleka lula zivaleke. Bese ufika kulamazwi kaJesu uzwa ngathi ulahliwe. Ngicela ukukutshela awedwa nakule moment oyifilayo. Let me minister to the person who feels like that. I'm sorry you had to go through all that, but you are not alone. In every pain, there is a lesson from God. Don't waste your pain with complaints and learn nothing. Pain is an educator. Pain gives a better experience for next time. Mayeqeda lapho uyajika uthi I am thirsty. Abenza imedicine ngifisa bangipick up mangenjalo siyolanda school fees. Ngifuna bangipick up because noma omele assignment, as the woman of God said, noma omele purpose that which he lived for, but naturally and physically ufanele ugoma ngoba ushayiwe. Uya dehydrator, he is losing strength. Uya bleeder, ngobe bleeder nje uyoma. And mayethi womile abamniki namanzi bavele bamniki bafuna ukumnika mixture ye vinegar. For your medical experience you will know vinegar and wine, number one, ngokweBhayibheli wawusetshenziselwa ukuhlambalaza nokuhleka abantu abaphuwa who can afford what they desire. But medically uyanikeza strength kumuntu oba dehydrated. Kodwa mayebona ukuthi usizo oluvele ebantwini, he did not drink. Ngoba kumele asizwe uyasiza. Ngiyazi ukuthi bewuzama ukumsiza uNkulunkulu ungamsizi yeka yena asize wena. Wezwakala memeza I thirst. Kanduka memeza emthonjeni, as the woman of God said. Yathi intombazane
ujule kabi lo mthombo ukuthi ngakhela umuntu onjengawe. Kwasho ukuthi lo akadinga ibhakede oyena othelela abanamabhakede. Kodwa nangu ngo-11th hour kujika yena at I thirst. Uyamemeza on the 11th hour uthi it is finished. I pray that every struggle, every problem that you've been faced up with as I stand, may it be finished. Ngikhuluma ngalendlu yakini engapheliyo okuphela bayakhayo ayiveli phele. I declare in the presence of the Almighty God, let diploma engaqedeki engapheli ngicela ukumemeza in the atmosphere, it is finished. Kulo nyaka you must graduate. Ngithi kulonyaka you must get that car. Kulonyaka lendle engaphela iphele. I declare in the name of Jehovah, in the name of Abba, ngithi let it be done. It is finished. Lamas at it is finished, at it is done. I pray, let it be done in your life, be done in your family. The frustrations of life, it is over. May your storm be over. May your struggle be over in the name of Jesus. Labe ngifuna siconclude khona. Lalela kahle amazwi akhe uthi ezandleni zakho nyawubeka umoya wami. I just want to ask him one question before he quits. Manje uthe uNkulunkulu wami ungishiyelana, angaze ngikuzwe uthi uNkulunkulu sebuyile. Umlandela noma ekushiya nomphefumulo wakho. Uthi uJesu, I won't wait to feel him. Ngizomnika noma ngasamuzwa. Ngithi ezandleni zakho, the ever safest space is your hand. Ngikhulume na umzuzwana. Uphumule. Angizame futhi. He is sure ukuthi yena noBaba abasafilani. Ngawutholo amen ngapha noma. Uneshowed abasazwene mayethi uyambiza kamtholi. Uthi ke noma ngakutholi, you are still the safest place. I won't look for another. uJesu uthi I don't have two minds about my Father. Noma ngimbize thule, he's still my dad. You missed my dialing code. Let me dial again. Uthi uJesu, I have no option. If not you, nothing less. Uthi uJesu uma ngesiyena uBaba angifuna omunye ngamane ngife ngimcinga kunokuthi ngibeke umoya in any other place. Brothers and sisters, abanye bathemba ingqola, abanye bathemba amahashi, abanye bathemba ama-muscles, abanye bathemba connection, but we depend upon the name of Jehovah. Noma ngabe siyamuzwa, noma ngabe samuzwa, noma ngabe simfili, noma ngabe siyamemeza uyathula, we trust in him, we depend on him. Sikwethembile ngoba uthembekile othembisayo akaqamba manga ulizwi lingephuthe. Uthi uJesu, I search all over, I have nobody to compare you with. Noma ngabe ngiyakubiza awusabizeki, but the safest place for me is to hand over my spirit unto thee. Let me give you a clear picture in few seconds.
ubani ngani lo Jesu kwenzakaleni at this moment. At this moment utheliwe ngamathe wehliswa ebunkulunkulu nabantu ade bethi kena hosana okade bempraise bamemeza crucify him okade bendlela amasundu bathi mbethele ngoba bethelwa nje akashayawa ngakuphela ubelinywa ehleshulwa number 1 intshebe yakhe beyidonswa ngezandla engashefi mhlamba ngwenzele clear picture into ashawa ngayo okuthiwa yihwipha is not an ordinary whip ilena efaka it's either ifaka ipikili ngaphambili ihlukana kathathu ifaka amathambo ngaphambili mawushawa ngayo iyagoqeka emzimbeni mabe idonsa iyashisa njengesikhumba ipikili zihlaba emzimbeni mabe idonsa bese ziyakulima ingakho Isaiah athi emhlane wayelinyiwe athi ebusweni wayengabhekeki number 1 ameva sekhanda apoisonous angene ekhanda aphushwa adabula ikhanda upoison wamvuvukalisa number 2 akasabhekeki ngoba intshebe beyidonswa ngezandla ubuso balimala number 3 bamthele nangamathe athi ke umbhalo Isaiah wayenganasimo sokubukeka mhlambe let me make it further for your own information ngoba bemlima nje emhlane bamembathisa indwangu bayibiza kuthiwa isiphuku esintsomi babembathisa indwangu you know what they did after that indwangu mayihlangana nesilonda esinegazi iyanamathela bese beyayidonsa bamblindfold bamshaye bathi prophesy ubani okushayile ngoba umprofeti wangempela tell ubani okushayile kodwa akashongo lutho wathula njengemvu phambi kwabagundi bayo wathula ngathi akanamandla eneright yokubiza ubaba athumela igidigidzi eingelosi ziqede ngabo wathula uthuleleni ngiphethe usandile ekhanda nezono zakhe uma ngaretaliate ngeke sasindiswe wakhazimula olenge emthini wehlazo wakhazimula all of a sudden kwavele indwangu yethempeli ebidivide ibandla yadabuka phakathi kwathi obesendaweni yangaphandle wabona endaweni engcwele kwathi obesendaweni engcwele waba ne-access yokuya kwengcwele abapriest okade bene-access baphelelwa isikophu somsebenzi kwathiwa indoda nendoda isingayiyela kwafiphala ilanga kwabamnyama emhlabeni kwazamazama umhlaba kwadabuka amadwala mhlazanelenga eGolgotha umbhalo weBhayibheli uthi kwaqhekezeka amadwala athi kwabamnyama emhlabeni kwabizana abantu babuzana kanti ubani lo lengayo uJesu inkosi yamakhosi imbewu kaDavide ihlumela kaJese igama yandalababaya shekethela bayada lafika isosha nomkhonto la ufaka ohlangothini kwaphuma idrop yegazi yavula ihlo ebelingaboniyo kwezwakala isosha limemeza lithi ngempela lo uyindodana kaNkulunkulu. Brothers and sisters, bengizomemezela yalenga imfana yalenga indodana yalenga hayi imfana kababa yalababa yada ola la la ba ya la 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 ba siketelelelele bosa ikhala la la ba shanda la la basa aya wasifela thina hayi mfana yeyo
eyophayo yahla hlatshelo thina ay wa imfana ayimfana hey yahla shelwa thina wabona yo melethi pasika lihlatshiwe incwadi yayiphethe amagama isimangalela wayiphanyeka naye esiphambanweni wasela nemibuso wayiphuca amandla sizalelwa indodana sanikezwa impilo sahlatshelwa iwundlu iwundlu Jesu behold the Lamb of God that takes away the sins of the world. Besingenjena safelwa thina. Besingenjena kwale ngumuntu emthini wehlazo. Telelele bashanayo. Ngizwe iphunga lo wale ngayo. Ngizwe ukunuka kwemvu eyahlatshwayo. Ngizwe iphunga lakhe phakathi kwethu. Ake sivala amehlo. Umzuzwana ake sivala amehlo. Olabaya. Safelwa thina. Sadatshukelwa sahawukelwa. La la baya la la baya ululu siyanene ulala la basha dada basiyeke terere bosa ukuzicebo lakho lifeza ka walenga wena siyabonga ngensindiso siyabonga ufelwa sibonga uhawukela nokutatshukelwa sibonga uthandwa nokufunwa ukwethenjwa nokucingwa silahlekile. Oh my God, oh my God. Ngicela lapho khona mutho lithuba ubonga uNkulunkulu ngoKristu Jesu. Ubonga uKristu Jesu ngokuvuma ukusifela. Wonke umuntu endlini avula umlomo as you can. Ubongele insindiso ebingasifanele uzibongele nawe ukuthi noma unjena usindisiwe nami noma nginjena ngiyabonga nalencwadi ebingi-accuswa ngayo uyidabulile wayinamathisele eziphikileni incwadi yamacala asivule imlomo sithandaze as God gives you utterance. Anginamahloni uthi bekiso nesibi ngeze enkosini ngegama likaJesu ngathola ukukhululwa ngisindisiwe ngoba wona Nkosi ngumsindisi iphunyukile emanyaleni nasenkembeni yokufa nasechibini lomlilo esabekayo. Ngiyabonga Baba ngoJesu Inkosi waba umhlatshelo kuba mina ngisindiswe. Just want to say thank you. Thank you Jesus.
Thank you kufa kwehlazo. Ukufa kweyigebengu kade umsindisi. I want to thank you. Oh da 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 ba ya da da. Kidedeya. Zibaba da ba ya. Jababa ya la ba ya da. Kela ba ya. Shabada da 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 ba siya katala la la ba sai. Kimandala babaya, yandala babaya, ikabaya, yetelele bosai. Kune. Thank you, Holy One. Thank you, Holy One. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh yeah. Amen. Kule moti ye intensity of his grandeur pristine. Ngicela ukucela wena othi mina ngafelwa ngiphila kude kunowangifelayo. Ngicela ukuzinikela kuJesu. Owesibili othi ngizinto ngimithi angizibuyisele enkosini. Angidlanga sono angiwanga ngizwe into ethi I need him. I need you, Lord. Kunento ethi ngiyamdinga. Kunento ethi angikhale ngimemeze ngithi Jesu I need you. Ungayicishi. Come to the altar immediately. Oh yes. Hallelujah. Amen. Udeba. Idadadabaya. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Funa sithandaze. Funa sikhuleke. Kodwa ngifuna ukukucela ungazibambi. Iservice iphelile manje. Usho ukuthi uzobuyela ekhaya kunje. Wena unje. Ngiyacela ungalenzi leli phutha. Libaba yala baba sai. Kila la la bashata la baba sai. Ita la baba sai. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Hallelujah. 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 Amen. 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 Singama ngeenyawo sonke. Indlu yonke
ngisho kanti owahlatshwa eGolgotha kube kanye nje. Thina sihlele ihlalweni, we will be praying while I pray for these, while I submit my brothers and sisters to the throne room of grace. You are not worse than us. We are not even better than you. Mhlambe ningcono nizwe call niyayiphendula thina kade sizwe call sicisha. Thank you for answering the call. So shokube kabili nje sithi wahlatshwe eGolgotha, hallelujah. Then I pray. One more time. Owahlatshwa. Hallelujah. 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 Asazi besiyothini. Asazi besiyophenduke laphi. Masingephendukele kuwe. Bheka thina sime altari. Sithi kunento esizwa phakathi eta sikumemeze. Nama besinakho ukuthi usilahlile usikhohliwe ushiyile, but something within us is crying Abba. Baba napa abantwana bakho beze altari ayingoba befuna ukubukwa. Under my command they have come. Thela kubo lomlilo uvuthe lenhlantsana ingacishi emlotheni. Phephethe kuba malanga bomlilo. Abangalali kalula ebusuku bengazwananga nawe. Abangavuki kalula ekseni bengakufunanga wena ofunyanwayo. My God, I pray qondisela amafutha isibani sabo singacishi. Uthe wena uyakwazi ukucisha isibani kodwa siqhubeke sihlale othini lesibane. For this reason I pray, revive and resuscitate. Breathe. Let your ruach be upon us. The breath of life overwhelm us. Baba, I pray. Babeki izandla nzuli yezimanga. Bathu tephanyekwa impilo disayibeke ezandleni zakhe. We thank you now and forever. Amen. Asimshayela izandla. We may be seated. We may be seated.
ngicela ningipha nje icup eyodwa and the plate. Sesiyavala bazalwane, ungaqala uhambe. On a Thursday of the Passion Week, uJesu wahijack umuzi wathatha upper room akangayirentela washiya perfume yephunga lakhe kulendlu. I don't think they remained the same after. Uthi, I long to have my last supper with you. In the book of Revelations, uthi sengiyophinde ngisidle nani ekhaya. Kuthi masidle emndeni isidlo senkosi asiphelelanga, sawusidla nenkosi yamakhosi ekhaya. Ithi iBhayibheli wathabatha isinkwa les wabonga. Ngenkathi esithatha, it was bread. When he declared, it became his body. Attention please, I'm done. Wasithatha senziwe ngoflour wabonga. Wayesethi manje akusesiwona uflour sekumi inyama yami ehleshulelwe abaningi.